Evangeli kukaMarko chapter number 9, verse 1 and 7. Hallelujah. Marko chapter 9, verse 1 and 7. Marko chapter 9, verse 1. Siyafunda bazalwane incwadi ukaMbhali uMarko chapter 9, verse 1. Wayesethi kubo, ngiqinisile ngithi kini, bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa, baze babone umbuso kaNkulunkulu ufikile ngamandla. Ngemva kwezinsuku eziyisithupha uJesu wathatha oPetru, noJakobe, noJohane, wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. Waphenduka esinye isimo phambi kwabo. Izingubo zakhe zakhazimula zabamhlophe kwabo. Ngokuba umhlanzi wasemhlabeni angeze izingubo zakhe zakhazimula zabamhlophe kwabo. Ngokuba umhlanzi wasemhlabeni angezenze zibe mhlophe kangaka. Kwabonakala kubo u-Eliya noMose babekhuluma noJesu. Wathatha uPetru wathi kuJesu, Rabi, kuhle ukuba silapha. Masakhe amadokodo amathathu, elinye libe ngelakho, elinye libe ngelikaMose, elinye libe ngelika-Eliya. Wayengazi ukuthi uza kuphendula ngokuthini, ngokuba babesaba kakhulu. Kwase kufika ifu libasithibeza, kwavela izwi efwini lithi, lo uyindodana yami ethandekayo, yizweni. Izwi lenkosi ibandla lizothi amen. Hallelujah. uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho yaphila. Izwi lakho linamandla, uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho
Ngiyafisa sibukele indabana esenhlizweni yami kulezi ntsuku ayi-19 rand nawe iprayer e-CF office. Namhlanje ngiyafisa sibuke yona le ndaba. Kunezinto ezimbalwa engifisa ukuyiveza bese siyathandaza. Amen. Kule ndaba la sifunda khona ku-verse number 1 ithi iBhayibheli uJesu wakhuluma nabafundi bakhe wathi la mina kukhona abangayobona ukufa baze bayobona umbuso kaNkulunkulu bayobona ufike ngamandla. Amen. Hallelujah. Wathi uJesu lapha kwenu kukhona abangeke bebona ukufa kuze kube bayobona umbuso kaNkulunkulu bayobona umbuso kaNkulunkulu usufike ngamandla. Praise the Lord. Hallelujah. uJesu ngalesikhathi esemhlabeni indawo uthi mangibona ngenza lezimangaliso afile ukuthi umbuso kaNkulunkulu usufikile. Kwenye ndawo uLuka chapter 17 athi umbuso kaNkulunkulu ulapha ngaphakathi kumina. Kodwa lasifunda khona ukhuluma engasuthi kukhona isikhathi lapho uyakhona umbuso kaNkulunkulu kodwa ufike ngamandla. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. uJesu lawo mazwi wayekaqondise abafundi bakhe ngo-12 kwaba amazwi ayebhekene nabo ukuthi kubona abafundi ngo-12 kukhona abangeke bafe kuze kube bayobona umbuso kaNkulunkulu ufike ngamandla. Amen. Abanye bathatha lelo verse bethi liqondene nathi ukuthi la thina siphila emhlabeni kukhona abazothi bengakafi bobona umbuso kaNkulunkulu ufike ngamandla. Kodwa kahle kahle ngalesikhathi uJesu ekhuluma ngoba lithi iBhayibheli wathi laba bemlapha wayeqondise abafundi bakhe ukuthi kubona khona abangeke bafi umbuso kaNkulunkulu bengawuboni ufike ngamandla. Andibona abafundi bakhe bawubona umbuso kaNkulunkulu ufike ngamandla. Ngamanye amazwi lesi siprofethi uJesu ayesisho khona siyaphinda futhi sigcwaliseke. Kodwa futhi nangendlela esigcwaliseka ngayo nayo lendlela esigcwaliseka ngayo nayo isaprofetha futhi isiprofetha ngesikhathi samanje. Ngamanye amazwi le ndaba isiprofetho esagcwaliseka kodwa futhi ngendlela esagcwaliseka ngayo isaprofetha futhi sisazophinde sigcwaliseke futhi. Praise the Lord. Ngalesikhathi uJesu ethi laba bamlapha khona abangeke bafe beze bayobona umbuso kaNkulunkulu ufike ngamandla. Mayesho umbuso wakhe ufike ngamandla wayesho ngalesikhathi ezokhazimuliswa entabeni. Ngalesikhathi ekhazimuliswa entabeni kwakuyilapho umbuso kaNkulunkulu ufike ngamandla. Praise the Lord. Verse number 2 selithi iBhayibheli kwathi emva kwentsuku eziyisithupha wathatha uPetro uJakobe uJohane wathatha le-3 kwayilona bakhuphukela la entabeni abawu-9 basala. Ngamanye amazwi le-12 kwaba yile-3 le ebona umbuso kaNkulunkulu iwubona usufike ngamandla. Praise the Lord. Kanti ngalesikhathi ebathathu laba bathathu ekhuphukela nabo entabeni nakho lapho kunezinto okuyisimbolizayo noma nakho kunezinto okuyiprofethayo. Praise the Lord. Amen. Wathatha abafundi abathathu waya entabeni. Ngalesikhathi ekhuphukela nabo entabeni abafundi abathathu ukubathatha kwakhe emuva nabo kwakade bona kusimboliza i-rapture. Kwakade bona kusimboliza ukuhlwithwa kwebandla. Ngamanye amazwi umayethi uJesu kukhona abangeke beze babone ukufa beze bayobona umbuso kaNkulunkulu ufike ngamandla. Wayesho abafundi kodwa nathi njengoba siphila emhlabeni siphila silinde isikhathi lapho umbuso kaNkulunkulu khona uzobonakala ngamandla. And before umbuso kaNkulunkulu ubonakale ngamandla kuqala ukukhona i-rapture. Hallelujah.
phela incane ingcinge isaphileni athi ayidosana efumana. Praise the Lord. Hallelujah. Wakhuphuka laba bathathu. Ngalesikhathi akhuphuka laba abafundi bakhe abathathu. Bathi babefika entabeni. Into eyenzeka ithi iBhayibheli uJesu wakhazimula. uJesu wambona elesilisimo. Wabonakala emhlophe ekhazimula aphuma ngendlela engabhekeki. Ngalesikhathi uJesu ekhazimula umzimba wakhe ngokuJesu wayekade embethe inyama. Ngaleso sikhathi inyama yahlehla yadedela inkazimulo engaphakathi kuJesu ukuthi vele ngaphandle ngoba leli gama elithi ukukhazimuliswa noku-transfiguration usho ukuthi into engaphakathi i-affecte ongaphandle. uJesu inkazimulo engaphakathi yabonakala ngaphandle kwathi umzimba wenyama wahlehla kodwa kwasevela umzimba wenkazimulo. Praise the Lord. Ngoba uJesu mayesezosho ibandla lakhe into eyenzeka ukuthi umzimba wenyama uyosuka kodwa bese vele umzimba wenkazimulo, umzimba wenyama, umzimba wemvelo, umzimba othanda isono sizobe sesiwukhulula sesibatha umzimba wenkazimulo. Praise the Lord. Apostle Paul uthekwathi nabasekhona bokuqala chapter number 15 athi kufanele mekhuluma ngokuvuka kwafileyo athi kufanele kunobola kodwa uvuso sengenapho ubola. Athi kufanele kuthakathaka kodwa masevuswa athi vuswa kunamandla. Athi kufanele kungokudelwayo kodwa vuswa kungasadelwa. Athi kufanele kumzimba wemvelo kodwa mavuswa vuswa kumzimba wenkazimulo. Ethi kanjalo njengoba ukhona umzimba wemvelo ukhona umzimba wenkazimulo. Praise the Lord. uJesu mayesefuna ibandla lakhe ubuya ngoba khona lokho ukuthi sikhumule inyama umzimba wemvelo bese sibatha umzimba wenkazimulo. Praise the Lord. But enye eyenzeka lapha entabeni kwabonakala uMose noEliya. Isikhathi sakusisaphilisa awuthini ngalokho. Kwabonakala uMose noEliya entabeni. Wayibonakala uMose noEliya ngalesikhathi uJesu ekhazimulisa entabeni. Nalokho ukhona okusifundisa khona nokusimbolizayo. uMose njengoba ebonakala entabeni kumele abaprofethi, kumele umthetho yini. uEliya kumele abaprofethi. Ngalesikhathi uJesu ekhazimuliswa ngamanye amazwi kwabonakala umthetho, kwabonakala nabaprofethi. iBhayibheli lithi kaLuka chapter number 24 uJesu wayehlangana nabafundi bakhe beLawuse bekhathazekile ngokuthi uJesu ubetheliwe esiphambanweni. Uthi uJesu kanti mina ngikholanga yini owashiya abaprofethi. Verse number 27 lithi iBhayibheli uJesu wabakhazela ethatha uMose nabaprofethi ekhaza uqondene naye. Ngamanye amazwi uMose nabaprofethi noma emthethweni nabaprofethi noma kwiTestamente elidala kunezinto eqondene noJesu. Umthetho nabaprofethi wawafakazela ngoJesu. Praise the Lord. Umthetho wawufakazela ngoJesu. Wawunikezela ukuza kaJesu. Abaprofethi babenikezela ukuza kaJesu. Ngalesikhathi uJesu ekhazimuliswa yingakho labo bebonakala entabeni. Kubonakala umthetho nabaprofethi. Praise the Lord. Ngalesikhathi sebebonakala noMose bayaphila yabasusa bese kusala uJesu. Ngamanye amazwi lapho kuyakhombisa ukuthi umthetho nabaprofethi isikhathi sabo siyaphela kodwa sakuyisikhathi kaJesu. Ngamanye amazwi kutshela ukuthi isikhathi somthetho nabaprofethi kahle bona babekhomba uJesu. Ingakho bekudluzwa bese kusala uJesu. Praise the Lord. Umthetho nabaprofethi uchaza ngoJesu. Uyabona ukuthi uJesu wayechaza uqondene naye ethathe emthethweni nabaprofethi. Makuthiwa ethatha emthethweni incwadi zikaMose zomthetho esu-5 uGenesisi kuze ngiyadisinolona. Yabona amazi mhlawumbe uJesu bayebachazela mhlawumbe womthinda
mina qondene nalo. Praise the Lord. Lithi wabalanda ethatha umthetho, ethatha Mose, ethatha nabaprofeti. Wabathatha bonke abaprofeti. Amazi abaprofeti wayithina siphi. Kodwa ngiyacabanga mhlawumbe lo-Isaya 53 wamthinta. Othi ubona khona isithuleyo. Athi ingalo kaNkulunkulu iyakhulelela na. Ethi wakhula njengehlumela, wakhula njengempande emhlabathini owomileyo. Ethi yayingenasiko ukuba simbheke, yayingenabuhle ukuba sithande. Athi yaphelelwa ishiwa ngabantu. Hallelujah. Athi umuntu obuhlungu, umuntu osizi, umuntu wesifo. Mhlawumbe lokho bachaze nalokho uqondene nayo. Praise the Lord. Ngokumthetho nabaprofeti usikhomba Jesu. Umthetho nabaprofeti wawubizela kuJesu. Mthanda uPaul Paul echaza kwabaseKolose. Kolose chapter number 2 verse 16 and 17. Uthi uPaul Paul mangabe bikho umuntu olahle ukudla, alahle ngamasiko, alahle ngemkhosi nabo wethwasa wenyanga, alahle nangamasabatha. Praise the Lord. Ngoba khona bazolahla ngalezo zinto, khona bazokhulela bejaje ngalokho, khona bazojaja ngokudla. Ukuthi wena ngoba ukudla okuthize, wena ulungile phambi kaNkulunkulu, ngoba wena ukudla okuthize awulungile kuNkulunkulu. Uthi uPastor Paul angabi because okukhulela noma awuzolahla ngokudla. Uverse number 17 besethi isithunzi nje. Kodwa opheleleyo noma umzimba uJesu Kristu. Ngamamazi lezindaba zokudla zabe-Old Testament. Ukuthi ukudla okuthize kudliwa, ukudla okuthize kudliwa, okuyisithunzi nje leso. Kodwa kuphelele uJesu Kristu. Praise the Lord. Uyabona ukubona kwakuyisithunzi. Yabona indaba yokudla. Uphula uphetho, ulethela ishidi noma indwangu enenhlobo zokudla okuthiwa kudliwa. Encwadini yeSenzo alayithele zonke lezi zilwane thiwa phetho indaba udle. Athi uphetho ungakudla kanjani ongolileyo na. Athi uNkulunkulu lalela ungasho kanjani ukuthi uNkulunkulu okuhlambulule wena uthi ngolile ngoba uNkulunkulu usehlambulule. Wena besuzawuthi ndakuphelela lapha endlini, besuzawuthi ndakubokudla kanti indaba ayikho ngokudla. Lapho waqala uphethe njengizwa ukuthi ama-Gentiles abezizwe lokho ukuthi okungadliwa kwakade kumele abezizwe ukuthi laba bezizwe akade bengenangena endlini kaNkulunkulu, akade bengenakho ukuhlitshwa kaNkulunkulu, kodwa nabo sebeyingxenye, nabo uNkulunkulu sebehlambulile. Ngesikhathi uJesu abesiphambanweni ekutheni igazi lakhe wayehlambulula nalezizwe, wayehlambulula nama-Gentiles. Yingakho uNkulunkulu lokudla lezilwane selihlambulile. Ngamamazi indaba ayikho about ukudlilwana nongazidli, but all of that is about salvation nama-Gentiles. Uyabona indaba yokudla isithunzi esisisa Jesu. Ngisho kwesabatha ayikade isithunzi esisisa Jesu. Ngamamazi noma usakhonza isabatha, ngoba mawukhonza isabatha ukhonza isithunzi nje. Wena ubambelele isithunzi ibhalo ukuthi umuntu mayeza uzoqala ivele isithunzi sakhe, bese wena uyababhizi ukhuluma nalesi sithunzi sakhe esivelela phansi. Kodwa ekhona yena, esekhona yena ebopheleleyo, wena ungamunaki unakusithunzi. Yeke isithunzi ukhonza uJesu wena. Yeke isithunzi sikaJesu. Yeke izinto azayifakazela ngoJesu. Uyeke isabatha ukhonza uJesu. uJesu mayefika Matthew 28 verse 7 athi yena mayekhuluma athi Matthew 28 athi lonke likhathele nelisindwayo angasilindani igcilelo, angasilindani isabatha, kodwa athi asilindani mina izangile zokuphumuza. Ngoba engazi isabatha sesithola Jesu, uphumula sitholakala Jesu. Ophumuza izithu zonke, ophumuza Monday to Sunday, uhlala lokuphumula ngoba usithunzi. Kodwa uphelele uJesu. Yeke isithunzi baba uphelele. Ingakho mavela uBose noEliya entabeni bekuhluzwa bese sabe Jesu. Praise the Lord. Odike yesibili ekadibele uBose noEliya lapha entabeni
into esibili esifundayo ukuthi uMose mawufunda ngaye encwadini kaDuteronomy chapter 34 uMose lapho uyafa. Praise the Lord. Ngamanye amazwi uMose kuyaxoxa ngaye kodwa ekugcineni kuyashiwo uthi uMose wafa. Praise the Lord. Noma ithuna lakhe lingaziwa laziwa uNkulunkulu kodwa uMose wafa. Mawufunda incwadi yamakhosi esibili chapter number 2 makhuluma ngo-Eliya, sekugcina ngo-Eliya. U-Eliya akafa. Praise the Lord. U-Eliya yena wafika inqola yolile ehlukanisa no-Eliya. U-Eliya wahlutshwa kodwa uMose wafa. La entabeni uJesu ekhazimuliswa enkazimulweni kubonakala uMose wafa, kubonakala no-Eliya ongafanga owahlutshwa. Ngamanye amazwi uJesu mayesehlutha ibandla lakhe elanda lenkazimulweni kuyobe kukhona amaqembu amabili. Kukhona iqembu elafa, kukhona iqembu elingafanga kodwa bona ehluthiwe. Praise the Lord. Athi uJesu bekhuluma encwadini kaJohn chapter number 11 kuverse number 25 ekhuluma noMartha athi, Martha, mina ukuvuka nophila akukholwa yini noma efa kodwa uyophila. Iqembu lokuqala lelo elithi malifa kodwa liyophila. Meqhubeka verse number 26 athi ophila akholwe yini akasoze afa uyophila phakathi naphakathi. Usakhuluma ngeqembu lesibili elingazongifa. Praise the Lord. Abamabili baqembu kaSibuyeni yilabo abafe bekholwa nalabo abangafanga uJesu akabuye besaphila emhlabeni. Laba abazobahlwitha beguqule bephila bethola izimo enkazimulweni noma enkazimulweni. Praise the Lord. Uphoza Paul encwadini yaseThesalonika yokuqala chapter number 3 verse 13 uthi, bazalwane, angithandi ngoba ningazi ngabalalayo ukuze ningathangani nibe ngabangenalo ithemba njengabanye. Kodwa mayeqhubeka bese ethi la njengoba sikholwa ukuthi uKristu wafa wavuka, kanjalo wena laba abafileyo bekholwa uNkulunkulu uyabaletha kanye noJesu Kristu sihlangane nabo. Mayeqhubeka bese thina eseleyo so bese siyaguqula sihlangane nabo kaSibuyeni. Praise the Lord. Amaqembu lemabili abafile bekholwa nabaguquliwe. Ngamanye amazwi uma ukholwa wena njengamanje usindisiwe uJesu kuya manje into ezokwenzeka ukuthi uyazoguquka bese uyahlutshwa ohlangana naye. Kodwa ifundenzeki lokho ukuthi uyafa wena namhlanje into eyokwenzeka ukuthi uJesu mayesebuye uvuswa bese uyohlangana naye. Praise the Lord. But okugcina ngalesikhathi kubonakala uMose no-Eliya, ngalesikhathi bebhizi oJakobe noPetro bebona lento abangazi beyibona, baqhamuka ifu lafikela babhubhisa base basamJesu. Praise the Lord. Senzeka zonke lezi zinto abanye abawunani abafundi basele phansi abangakhuphukanga entabeni. Laba babona lenkazimulo basenkazimulweni kodwa khona abawunani abasele, and laba basele phansi awunani laba basele. Nini mawuzofunda kahle amavesi ezansi uzobona ukuthi uJesu ngalesikhathi esentabeni nabafundi bakhe laphansi ukhona owaletha umfana wakhe wayeletha imoli, waletha lengane yakhe wayeletha abafundi bakhe ababawunani, wathi abayisindise lengane abafundi bakhe bakhuleka. And then demon lengane lalithatha lishaphansi lithatha liphosa empilweni lithatha liphosa emanzini yayikhiphiza amabhulu. Laba bafundi abawunani ababesele bahluleka ukunqoba leli demon ngoba ngalesikhathi uJesu esehlutha ibandla esendala enkazimulweni laphansi laba babesele kuyobe kubusa uSathane kuyobe kubusa uKristu kuyobe sekuyisikhathi sokukhalaza kwamademon. Impilo yemnandi. Praise the Lord. Elithi iBhayibheli encwadini kaMateyu 24 verse 44 athi ngakho indala ngokuba indodana yomuntu iyofika ngosikhathi noma iyofika ngosuku elindelanga. Angazi ngokulindile. Praise the Lord. Angazi
wazi already ukubuya kaJesu. Praise the Lord. Senethi iBhayibheli basuswa laba basuswa yini uMose noEli. Ngesikhathi bakhuluzifu kwase bakhulumiswa. Nathi lo indodana yami engithokozile ngayo izweni. Praise the Lord. Ngesikhathi laba bebuka lendaba ayibonayo kwafika isusa ngabayabazi ngesikhathi sayo saphela kuza into yasala basala izwi kaNkulunkulu kwayona manje selithi no indodana yami izwani yona ngabayabazi namalehla la entabeni ningehli bambe lokho libonileyo ningehli nakheleke lokho libonile lixoxa lapho kodwa kufanele babelele kuyo izwi. Praise the Lord. Awuyilona lasala ubadlula konke lokho ngoba izwi kaNkulunkulu lona elileyo uzobe phakathi. Praise the Lord. Athi uJesu udlula izwi nomhlaba kodwa amazwi abona awasoza khona. Praise the Lord. Izwi kaNkulunkulu lona elileyo uzobe phakathi. Athi uMpostoli Petro athi unyinyama yonke njengotshani ukhosi bayo konke njengembali. Athi utshani yakho imbali yavuthuluka kodwa izwi kaNkulunkulu lona ilona elileyo uzobe phakathi. Ngabebazi ngesikhathi uphile emhlabeni ulindele ukuya kaJesu ulindele kaJesu into yosiza ukuthi ube ezwini kaJesu ukuthi ube rooted ezwini kaJesu into yakwenza ukuthi nawe ohlanganyele kazimulweni ukuthi usezwini kaNkulunkulu. Praise the Lord. Osay okholwa njengokusho kwezwi athi uJesu kaJohn chapter 7:37 athi okholwa njengokusho umbhalo esizwe sakhe lokho mfulelo okholwa njengokumbhalisho njengoba izwi lisho ongakholwa ngalendlela athanda ayena ongakholwa njengoba bezwa besho engakholwa njengoba becabanga noma efika kodwa ukholwa njengokusho umbhalo. Praise the Lord. Athi kanene ezwi lawo ningabafundi balisizwe. Praise the Lord. Into yosiza ukuthi ukholwe njengokusho kwezwi. Into yosiza ukuthi ube ezwini likaJesu. Iyona into yosiza ukuthi uJesu ayeza. Kuhlanganyele naye kazimulweni singusengena.